usebhale enye ipost lapha ku-Facebook after benokukhuluma okukhulu nge-live ayeza kumgiba eveza okungenami kwakhe ngendlela okuvoteka ngayo. Nalapho wayeveza ukusola ukuthi kungenzeka ukuthi ubanjwe ngophondo, kodwa noma esaqhubeka i-competition i-on, yena useyenzela nje ngoba sebevotile abantu abamthandayo. Kube sekuba kuningi ukukhuluma ngemva kwalokho kwaxokozela i-social media, kwathintana nabantu abaningi, kwaze kwangena amagama uKhuzani noMthandeni, singazi ukuthi bebethinteka kanjani. Indaba-ke lapha-ke ubhale kanje uMenzi, ngicela ukuphosta okokugcina bese ngithi ukuphuma ezinkundleni zonke zokuxhumana okwamanje, bese ngiqwashisa amahlebezi angalona iqiniso asetshenziswa ngegama lami. Akukho okushintshile, uMenzi usekhona uhlwini lwabavotelwayo. Ukuvota for uMenzi kuyaqhubeka. SMS-a AL enambeni ewu49979. Ningadidiseki, ngisatholakala efonini nakwi-email. Ngiyabonga. Kubhala yena-ke uMenzi Mabizela, waseveza lemikomelo yakhe-ke ney'tifiketi ey'thize laphana-ke yahlezi khona. Alright, okunye esingakuveza ukuthi ithimba elisenza nayo uMenzi shuthi likubonile kufanele ukuthi udaba lakhe kumele belisukumele, kube yibo abali-take over, bebheke indlela enza ngayo online ngoba kusuke kumosheke kakhulu. Kuningi ukukhuluma okuvelile, kuningi ukukhuluma obese kuphendukezeleka. Kwangena nabantu abaningi bayishintsha ney'nkulumo zafitha ama-agenda abo. Lokho kuyisifundo-ke ukuthi uma uyi-artist, uma uyi-brand, uyi-talent, akumelanga uzifake kakhulu ey'ntweni ey'thinta abalandeli, into ey'thinta ku-TikTok yongena kuma-panel abalandeli abangenandaba nawe, abangenandaba nama-interest wakho, ngoba bona abayazi ukuthi injani impilo yokuba umculi, especially umculi odiphendele kubantu ukuthi bemsupport ukuze impumelelo yakhe iye phambili, azibonakalise futhi nanokuqhubeka kwempilo ukuthi yini abaphathele yona since ewumculi. So manje umuntu uyaka-understand ukuthi kusebenza kanjani ukuba i-industry yokucula, even if umuntu yaba umlandeli, kodwa iqiniso lithi as-understand. Ngaleyo ndlela leyo kube nephutha lapho elenzakalile ukuthi-ke uMenzi ewumuntu osemkatshubomvu emculweni, esanda kuphuma nakwintsika yethonga ngey'nkinga ey'thize, besinethemba lokuthi khona sekufundile, khona sekwazi nalobungozi be-social media, nanokukhuluma izinto esihlangalaleni, izinto ezidinga ukuthi ube neqiniso nobufakazi bakhona, kodwa akwangenzeka kanjalo. Kuyisinqumo esihle, sisishayela izandla ukuthi yena akakame kancane ngampela kule nto yama-social media ngoba iyogcina idisturba kakhulu umsebenzi wakhe awenzayo. Sekuvulela intuba nabantu abangenazi iy'nhloso ezinhle ngawe, nabantu abangakuthandi, nabantu abangakuthandi bey'sondeza kuwe, sebefaka imibono emsebenzini wakho, umsebenzini abangawazi ukuthi usebenzela kanzima kanjani. Lokhu ukhiphile nje ingoma yakho, i-album yakho inhle kakhulu, iyayihambela. uMarch manje, siphakathi noMarch, isagijima kakhulu. Sengaba yishwa ukuthi after all that hard job oyenzile, sengamosheka nge-live eyodwa lapho khiphe khona amagama athize. Lokho nje sengaba unfortunately ngempela ukuthi kwenzeke. Kodwa-ke nathi kumele sifunde ngelinye ilanga ukuthi izinto singazenzi, sithathe izinto esinxele, singathi ama-emotions uma ephezulu bese sigijimela kuma-social media. Wena as umculi awufani nathi as abalandeli, thina sibuka ngamehlo enyama, asazi behind the scenes kwenzakalani. Omunye omdedeli Mother of All Maskandi Festival, uZimdola, igama lakhe waselidonseka laphana ko-TikTok esethulwa. Mdala uZimdola, uney'ngane, unesoka lakhe or umuntu abambisene naye, umama uyahlonishwa, u-anti ey'nganeni yango-anti kuzona, usisi ey'nganeni zakwabo. So the way lento elokhu ikhula ukuthi kudonsa amagama abantu ayikho right ngento ongenayo ubufakazi bayo. So akukho kuhle, nanokusuggesta nje ukuthi mhlambe noKhuzani
okungenzeka. Lokho kukhombisa ubu-amisha, kukhombisa ukuba imbuzi ukuthi awa-understand amandla onawo as artist. Shouthi awu-understand lesi siphiwo osiphethe owazalwa naso ukuthi wena uphethe into engakanani. Ingoma yakhe iyayikhulumela, ayidingi kutolikwa, ayikho edinga ukuchazwa. Ingoma yakhe iyayikhulumela, ingoma yakhe inkulu, abantu bayayazi ingoma yakhe. So into enjengale ayingaphinde yenze. Khona abantu abashova inkani, abahova inkani emculweni, bathemba abantu ababathembile ukuthi bazomamela noma be-wrong. Wena awufani nabo, ngeke uzenze bona bayakwazi ukuyihova leyo nkani yabo bese bekwazi ukuphaphatha emaceleni. Lento abayikhulumayo online public abayikhulumi le masithi. Uma bethuka obaba umcineka, bethuka ongelovi, bethuka ogay, private bekhuluma bebodwa, abayenzi lento abayenzayo. Benzela thina nje kube ngathi umuntu ushova inkani mele lapha ko Facebook, ko TikTok, abayenzi style uma sebebonana, bayahloniphana, bayaxhawulana kube kuhle. So singadidiseki ukuthi nifune ukuzenza abanye abaculi enazi ukuthi bashova inkani, abayenzi lento eniyenzayo, banifaka ngekhanda. So as much as sesikhulumile egcina kosuku impilo yakho menzile umsebenzi wakho. Thina kwethu uku-appreciate umsebenzi omuhle owenzela abantu egameni kaMaskandi. Okwethu ukuthi nje sibonge, sidlala umculo wakho. Iy'ndaba ey'deep vele ezakho nabantu osebenza nabo-ke o-Mother of All Maskandi Festival. Yini enizobona ukuthi nenza kanjani. Okwethu nje ukubeka leyo mbono leyo ukuthi kodwa mase kwenzeka kanje kwaze wasiphatha kabi, kade uza kahle kangaka. Ama-competition kanjalo-ke, there is a winner or there is a loser. Uma kuyi-draw kuye kubonakala ukuthi kuhlukanisa kanjani lokho. Kodwa laphana ayikho i-win-win or lose-lose. Khona ozowina, khona ozohluleka. Simple as that. Even if shathiwa uyi-favorite kwi-competition, ama-chances ukuthi uhlule 100%. Akukho kude kuhlule ngoba nakho wena uyi-favorite. So asithembe ukuthi into enjengale izogwemeka ngelinye ilanga. Iy'nkulumo ey'lumelayo ezinenhlabathi ziyahlupha ekuhambeni kwesikhathi. Ziyakulandela uthole ukuthi usuba nenkinga eqhubeni kwesikhathi. Ukuthi sekuqashe ko-limit wena awuqashwa ini angeke baqashe bonke abaculi bakaMaskandi. Nogay wahluleka umbuso wamaciko aba-53 abaculi baqashile abangacula bonke. It is difficult. Angeke unelise wonke umuntu emhlabeni. And awubekele ukuthi kumele uqashe bani uyeke bani. Cha. Ubekele ukuthi uma unomcimbi uqashele umuntu ofilayo ukuthi ungakwazi ukumkhokhela, uyam-afforda, and abantu bayamthanda, bayawuthanda nomculo wakhe. Ilokho ongakwenza. And kuney'ndlela zokwenza izinto behind the scenes. Awuveli nje ukhuluma uhlaphaze ufana namagama abantu. AbanjengoKhuzani ama-brand amakhulu ahlonishwayo. Omthandeni abaculi abakhulu abahlonishwayo banabalandeli inqwaba. Sikwazi ukuvele sihambe sibaphosa noma yikuphi. Kumele sibakhombise inhlonipho enkulu. Njengoba nathi siwuhlonipha umsebenzi wabo. Hence, this is why we talk about them each and every day. Nawe-ke I hope ukuthi le post oyibhalile ingoma kunjalo. Umsebenzi wakho muhle kakhulu. Hhayi ngokuqambela mama. Umsebenzi wakho uyancomeka. And lokho waqala ukucula kukancane kuthiwa umenzi ucule kanjani. Hlezi ucula kahle. Lelo iqiniso elimsulwa esingeke sikwazi ukuthi silifihle or sifihlele abantu. So thina sithanda umsebenzi wakho. Wena qhubeka usenzele umsebenzi omuhle, umculo omnandi, thina solalela. Wonke ama-awards kumele eza kuwe azoza. Yonke i-competition okuzomela uyiwine uzoyiwina. Shathiwa ubhekane nento engakanani. Okwakho nje ukuthemba ithalente lakho ukuthi lizokusebenzela, lizokukhulumela. Indaba ke lapho-ke. Nisale kahle, sizodibana ngokuzayo, sesizokhuluma ngenye indaba. Ningakhohlwa Carnival City, indawo esigameko, zobe kunomcimbi omkhulu, 15 year celebration of Blue Nation. AkaKhuzani nama-Blue Nation nabantu abathanda umusic kaMaskandi. Amaciko amaningi aseqashiwe, ningakhohlwa, ya celebrate. Kuzobe kumnandi. Nisale kahle.